Sawubona mlayelo khona ekhaya, sawubona uyakubingelela uDick Adlamini. Uhlelo oluthi isintu sethu. Ngizofunda ama-comment abhalwe ngabalaleli noma ababukeli baka-YouTube. Ngiyatholakala eMkhondo FM 98.6 njalo ngomgcibelo 4 AM ekuseni. Phinde futhi ugijime ungive nalapha kuZululand FM. Ngikhulekisa abantu abasey'nkingeni njengomthandazi uDlamini. Asibuyele emasisweni, sibuyele esintwini sethu, siyoyibona impumelelo. Sesihle kakhulu amasiko. Ugcina amasuku ukuthi iba nami njalo Nkosi.